Jesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, ngiyacela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Nkosi yamakhosi, Baba wenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga uNkulunkulu wethu uthando sithanda ngalo, sikunikeza udumo nantambama Nkosi. Sibonga nalolu suku osuphinde wasipha lona. Nkosi yami, sikunikeza udumo, ulungu lwakho lukufanele, akekho njengawe. Wena wedwa wenze umhlaba wawudala, wadala izulu, wadala nolwandle nakho konke okukulo. Nkosi, azange saze sacontribute ngalutho kukho konke esikubonayo namhlanje. Wadala imini, wadala ubusuku ukuba siphile, sisebenze, silale. Nkosi, konke lokho kudalwe nguwe. Siyabonga Baba wethu ongcwele nangethuba usipha lona ukuzwa nje Nkosi yami ubumnandi bokuba ngabantwana bakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sikunikeza udumo ngakho konke. Asilutho ngaphandle kwakho, nezwi lakho lingukuphila kuthina futhi lingukukhanya ngisho ezinyaweni zethu. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyabonga. Sizofunda izwi lakho-ke namanje, siyacela usikhanyisele ngalo ukuba sibe nokuqonda, size sifinyelele ekulazini iqiniso. Sikunikeza udumo Baba, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, angibingelele-ke futhi ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu, onguyizolo namhla naphakade, oyindlela neqiniso nokuphila, okungekho ukuya kubaba ngaphandle kwakhe. Ngiyanibingelela bazalwane, siphiwe uthando olumangalisayo oze lwachithekela nakuthina simthande ngothando lukaKristu. Sizofunda-ke bazalwane incwadi kumaHebheru 12. Sengivalile Nkosi yami. Sizofunda amaHebheru chapter 12, siqala ukufunda kuverse 12 kuze kube u-15. Ngiyaxolisa, sengivula sengibambile. Ngizofundeka kanjena-ke bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Isihloko esibhaliwe la sithi, qinisani izandla ezibuthakathaka namadolo axegayo. Uverse 12. Ngakho-ke qinisani izandla ezibuthakathaka namadolo axegayo, nenzele izinyawo zenu izindlela eziqondileyo, ukuba okuqhugayo kungaphinyazeki, kepha kunalokho kuphulukiswe. Zamelani ukuthula nabo bonke, kanye nokungcweliswa, ongenakho angeyibona inkosi. Verse 15. Niqaphelisise, kungabikho osilelayo emseni kaNkulunkulu. Funa kumile impande imbe ebabayo inixobise, kungcoliswe abaningi yiyo. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyaxolisa-ke bazalwane ukufunda amavesi amaningi kangaka, kodwa indaba yami ikhona la kule ndaba, ukuthi ake siqinisane bazalwane. Isikhathi esesikuso manje, isikhathi la ngendlela okuphithizela ngakhona, kulula nophelelwa ithemba, kulula ukuxegelwa ngamadolo, ulahla ithemba, kulula nokushibilika nokupinyilika nje, kulula. Yinto not ukuthi angazi ngakubeka kanjani, kodwa yinto engenzeka noma inini. So
Njengoba kuthiwa qinisani izandla ezibuthakathaka, awukwazi ukuqinisa umuntu ongekho endaweni okukuyona. Awukwazi ukuthinta umuntu okude nawe ukumqinisa izandla. Kodwa izwi likaNkulunkulu Baba, ukukholwa iNkosi uJesu, uvume ngomlomo wakho, ikhona okungakuphi indlela yokufinyelela ngisho kude komunye umuntu oxhumene naye, okwazi ozomazi ukuthi hayi la uyaphinyazela, la usexegelwa amadolo, la usebuthakathaka akasabambile kahle. Bazalwane, siphiwe ithuba la lokuthi sibone uma sesingasenzi kahle. Ubone ukuthi umzalwane wakho akenzi kahle, ayi ngoba eyimisele ngokungenzi kahle, kodwa ingoba engaboni ukuthi usethambisile. Ilapho-ke la ungena khona ukuthi umqinise lezo zandla. Ilapho la ukwazi khona ukuthumela. Ngiyakhumbula ngesinye isikhathi benginganisele ukwenza ama-examples ngami, kodwa ngiyakhumbula ngesinye isikhathi kuhambe uma wami usesenkosini. Ngangididekile kakhulu, hhayi ngoba wayengagulanga, hhayi ngoba futhi inkosi yayingazange ingiphendule uma ngithi ngicela ngaye e-ICU, hhayi ngoba ngangilindele ukuthi uzophila ingunaphakade, ngase ngiyambulelekile. Uma uhambe sengilazi iqiniso, akufananga nokuhamba kababa. Kodwa kuba naleso sikhathi la uphelelwa ngamandla. Uyazi amazwi abantwana bakaNkulunkulu ababengithumelela wona, abangani bami, abantu nje, ihlobo, isikhathi esiningi uma ngabe uvelelwe into enje, abaze bangakwazi ukukududuza noma ukukuqinisa. Kodwa omunye umuntu oseceleni uyena okwazi nokuthi afunde akuthumelele ivesi, uli-understand-e. So ngaleso sikhathi kwakwenzeka kanjalo. Amazwi ababengithumelela wona ayengiqinisa ngisho izandla zami. Kwanani ngangiyenza ngamandla engangiwathatha emazwini ababengithumelela wona, amavesi ababengithumelela wona. Ikanjalo-ke ekukholweni izandla ziqiniswa kanjalo, bazalwane. Izandla ezibuthakathaka ziqiniswa kanjalo. Awuthi nje othi ngikulekelele, cha. Kodwa uletha izwi elizoqinisa libone ukuthi hayi kanti ngisabambe endaweni efanele, othi ngibophe ngiqinise. Uma ngabe-ke kunjalo bazalwane, ilapho la umoya ongcwele edingeka khona ukusebenza ukuthi asiduduze noma asifundise noma asiholele eqinisweni. Uma ngabe-ke kunjalo bazalwane, lithi-ke leli zwi, qinisani izandla ezibuthakathaka namadolo axegayo. Nenzele izinyawo zenu. Lelo-ke ilona elifike langigaya-ke bazalwane, langenza ngabona ukuthi ngempela siyayidinga indaba yokuqinisana. Awukwazi ukuqinisa umuntu kodwa nawe ungaqinile. Awukwazi ukwesekela umuntu onamadolo axegayo, nawe izinyawo zakho zibe zingekho endleleni e-right, indlela eqondile. Ilapho-ke la kungena khona lela vesi elithi kungabikho kuzoqhamuka imbewu embi noma imbe ebabayo inixobise, kungcoliswe. Abaningi yiyo.
Ngoba uma ngabe izinyawo zingenayo indlela eqondile, akukho ukuqinisana, akukho nje ukuqinisana, akukho nokusaphothana, ukusaphotha amadolo axegayo, akukho. Uma izinyawo zethu thina esithi sikhanyisiwe, thina esithi sesenzelwe umusa, bese singahambi ngokuqondileyo, iy'nyawo zethu zingahambi endleleni eqondile, akukho ukulungisisana. Ake siyibuke-ke bazalwane, ngike ngahlangana nevesi kwabaseGalathiya ebelikhuluma kwabaseGalathiya. Ngike ngahlangana iGalathiya yini Nkosi yami, angisazi. Likhuluma ngemithetho, ngokuthi umthetho wafika ukuthi thina siholeleke kuKristu. Kunemithetho, imiyalelo eyishumi yayingeyokuthi thina siholeleke kuKristu. Kanjani bazalwane? Angiphumi esihlokweni, kodwa ngithi into ayile ndaba yokwenzela izinyawo indlela eqondile. Kusho ukuthi imithetho eyayikhona yayingasicindezeli, kodwa yayisivula amehlo ukuthi yenze unembeza wethu ukhaliphe, ukuthi singenzi okuphambene nale mithetho esiholayo. Imithetho, le miyalelo eyishumi ngiyilinganisa ngayo ngoba iyona mithetho eyayikhona kubantwana bakaNkulunkulu back then, isekhona namanje. Angithi nje ngokomthetho wezwe, siyazi ukuthi uma ubulala kunesijeziso, umthetho wezwe. Kodwa ngokomthetho oholela kuKristu uthi ungabulali. Ngihlanganisa ngalowo mthetho ngoba iNkosi uJesu ikhulumile ngawo, isifikile. Ngoba lowo mthetho usiholele eNkosini uJesu. UNkosi uJesu uyakhuluma ngawo. In fact uyigcwalisile yonke imithetho. Kodwa ngilinganisa ngalo ngoba uvulelekile, uye wawuchaza, wawenza sawubona ngenye indlela. Umthetho omdala wawusho ukuthi ungabulali, ungakhiphi umphefumulo. Ziningi iy'ndaba ey'khuluma ngokukhiphwa komphefumulo, kangangokuthi wawuthi uma ngabe wenze isono esithize kuthiwe shaywa ngamatshe uze ufe. Wawungafani nje ubulale randomly, ubulale kungekho sidingo. Ukubulala ngaleso sikhathi kwakuyi-punishment, kwakuyisijeziso. Njengamanje lo mthetho umile wokuthi ungabulali. And lo mthetho iNkosi uJesu uma isifika iwuchaza ngokuthi uma uke wathi siwula kumuntu umbulele. Uma uke wakhuluma kabi ngomuntu umbulele. Uma uqamba amanga ngaye usumbulele. Kusho ukuthi uyavuleka lo mthetho. iNkosi uJesu usiholela kuyo ukuthi-ke thina esewuchaze kangako asenze indlela eqondile for iy'nyawo zethu ukuthi singaphambuki. Kule mithetho ayisho le mithetho ukuthi iyasicindezela, ayisho ukuthi siphila ngayo, kodwa iyasihola ukuthi sifinyelele kuKristu ukuze sazi iqiniso. Angikho-ke lapho, bengifuna nje ukubeka obala leli vesi elithi nenzele izinyawo zenu indlela eqondileyo. Ngoba bazalwane, liyaqhubeka leli vesi lithi, nenzele izinyawo zenu izindlela eziqondileyo ukuba oqhugayo kungaphinyazeki, kepha kunalokho kuphulukiswe. Kusho ukuthi uma indlela iqondile ayizukukhuba muntu. Uma wena uhamba ngokuqonda,
akekho ozokhubeka ngawe. Uma nje mzalwane indlela yakho isobala kuwo wonke umuntu, akekho okhubekayo. Kodwa uma ngabe kuzothi ngelinye ilanga ubonakale uphethe u-5 litre uphuma ndawo thize, angazi noma kuphathe o-5 noma kuphathe o-2, ubonakala uphuma kamthandazi, kukhona okuqhugayo okuzophuka, okuzophinyazeka kuphuke, ngoba uzothi uzogcwalisa isisho sabangakholwa esithi noNkulunkulu uyabhekelwa, isisho esingamanga, isisho esingelona iqiniso. Kusho ukuthi umuntu uzolimala ngenxa yokungahambi uqonde kwakho. Uma uzohlangana nami ngihamba ngidiyazela emgwaqeni, noma ngabe ngiziphathelwe yisiyezi, kodwa ngenxa yokuthi umuntu odakiwe uyadiyazela, kuzoba khona lokho ukuthi hayibo, kanti uMamthibani uyaphuza yini? Bese omunye angaze azibuze lokho, avele athi nje, oh, usiphuza nabo. Kanjalo sekuvele-ke sekuphinyazekile, sekukhona la konakele khona. Impande embi isivelile yaxokisa. Uma ngabe-ke bazalwane sifunda, siqhubeka, sike kukhulunyiwe-ke kakhulu ngoverse 14, ngicela ukumjomba. Kodwa naye uyangena laphaya enkambweni ukuthi senzele inkambo yethu ibe msulwa, senzele izinyawo zethu indlela eqondile. Ukufuna ukuthula kuyangena kakhulu enkambeni, kukhulunyiwe-ke kakhulu ngaleli vesi. Angeke size sisi-ede noma sisuse lutho kulo, kukhulunyiwe kakhulu. Kodwa nje siyadinga ukuthi sizame. Uma ngabe uthi uyakhuluma nomuntu avuke umsindo, kuba kuhle ukuthi wena ube usuyathula noma usuke kuleyo ndawo. Uma uthi umtshela into eyiqiniso alwe nawe, yehlela ngenzansi uthule, bese uyasuka. Awukho umkhuba, alikho ilungelo lokuphikisana noma lokuxokozela. Ingakho-ke lento leli vesi lithi asenzele izinyawo zethu izindlela esiqondileyo. Kwaziwe nje ukuthi hayi, la kunomsindo khona usibanibani akekho. Kwaziwe nje la ukuthi phela usuke wamphikisa wayeseyathula. Akasiwo umuntu oqophisanayo, akasiwo umuntu othi kugcina izwi lami. Noma ngabe iqiniso, noma ngabe akulona. Kodwa nje kubiza ukuthi ungabi uzwi lami, ungabi nje ozogcina ephezulu yena. Ukufuna ukuthula sikujonge yilokho ukuthi sizolikhuluma iqiniso, kukuhle noma kukumbi, kodwa asizukubanga umsindo ngalo. Ukwenza ukuthi umuntu avume noma bengafuni ukuvuma, kodwa sizomnika ithuba. Ukuthula ukuthi umuntu abe nethuba lokucabanga, etshise, aweye ama-consequences, njengoba uzosho ukuthi uma ngabe singamlaleli uKristu, sinabudlelwane buni naye. Uma singamlaleli ongumehluleli, sizohlulelwa kanjani? Uma singayingeni iy'ndaba zakhe, simlandele, sizoya kuliphi iphakade? So uma ngabe-ke sizokubeka kahle iqiniso, lime liyiqiniso, ikhona into enhle ngeqiniso ngoba lichitshiyelwa. Uma ukhulume nje iqiniso, awubi nakho ukuthi bese uyashintsha ubusuzama ukulihlobisa ngenye indlela. Cha, iqiniso lima liyiqiniso. Kodwa amanga ayachitshiyelwa. I-statement esingelona iqiniso, umuntu uyakwazi ukusishintsha, alokhu esiphendula, esimisa kanje, efuna ukubona ukuthi isiphi esizokwenza i-impact noma esizoba nesisindo, alokhu eshonisa le, kanti iqiniso liyama lithi ngqo, lingabi nakho lokho. So-ke le ndaba-ke bazalwane isho njalo, uma ithi zamelana ukuthula, isho ukuthi maintain
maintain the peace ngaphakathi kuwena kuze kuphumele nakwabanye. Kwaziwe nje ukuthi hayi lona ngeke aze akulwise, lona ngeke aze akubangela umsindo. Ngoba uma ngabe sekubangelwa umsindo sekulwiswana, kugcina sekungene namagama amambi. Lento-ke esemthethweni ukuthi ungafakaza uma umakhelwane wakho, ungakhulumi kabi. Uma uke wathi siwula usumbulele. Yiyo leyo mthetho-ke eyayisiqondisa kuKristu, esasiyisa namanje kuKristu. UKristu phela bazalwane uyena oyindlela neqiniso nokuphila. Futhi akukho ukuya kubaba ngaphandle kwakhe. Uma ngabe siyimisele ngokuthi ekugcineni kwempilo yethu ingunaphakade lethu lisekubuseni kanye noKristu kuNkulunkulu, ilapho-ke la kufanele sihambe khona eqinisweni. Lithi-ke uverse 15, niqaphelisise kungabi bikho osilelayo emseni kaNkulunkulu. Uma ngabe silungisa iy'ndlela zethu, sisuke sifuna ukuthi abasibonayo balandele, benze njengoba senza, njengoba oPaul babenza, nathi sizamele ukwenza njengabo. Njengoba oPetro bahamba, nathi sizamele ukwenza njengabo. Njengoba oJohane bahamba, sizamele ukwenza njengabo, ukuze singabi nakho ukudideka, ukuphinyazeka endleleni noma silahleke siduke. So uma ngabe iNkosi uJesu yayibeka indlela, bahamba abanye ngabo, thina esilandela emva kwabo nathi kumele sihambe siqonde njengabo. Phela izwi elithi ofuna ukuza emva kwami akazidele, athabathe isiphambano angilandele. Ingoba iNkosi uJesu uyazidela, iNkosi uJesu uyasithabatha isiphambano, iNkosi uJesu uyahamba yaye enqamlezweni, esiphambanweni yaye eGolgotha. So uma ngabe-ke sizidela nathi siyeka konke okubonakala kumnandi, kubukeke kukuhle, sibambelele kulokho esikuzwile, sakufunda eBhayibhelini, sakuzwa ey'nhlizweni zethu, umoya wethu wavuma wathi yebo Nkosi, sibambelela kulokho bese siyahamba lapho. Nosibonayo nosilandelayo ayibone le ndlela ahambe ngayo. Ikakhulukazi ngoba ezwini kaNkulunkulu Baba kukhona ukuthi uyoyenza le ndlela, nabayiziwula abahamba ngayo ukuduka uma behamba ngayo. Ngikhulume ngokuthi uma-ke wathi umuntu uyisiwula, phela usukusumbulele ngokusho kwezwi leNkosi. Kodwa iNkosi yona uqobo ilindele ukuthi sibe yiziwula ukuze singahlakanipheli izwe, kodwa siholwe umoya ongcwele. Siholwe umoya oyingcwele ngokwezwi likaNkulunkulu Baba nangokuyala kweNkosi uJesu Kristu iNkosi yethu. Bazalwane, lithi-ke leli zwi, funa kumila impande embi. Uma sike saduka, uma sike sasilela emseni kaNkulunkulu, kukhona okuzomila. Abesayensi-ke baye bathi ayikho indawo into engenalutho, ayikho ispace esiyi-vacuum esingenalutho. Kodwa yingakho kuthiwa uma ngabe uke wavuma izono, wayiklina, bese uyahlala ungenzi lutho, amadimoni aphumile ayabuya azolunguza, ayibona indlu i-clean, abese yafuna ukuzongena. Ubani ongathanda ukungena endaweni e-clean? Abuye azongena, uhlezi awenzi lutho, awuyali, awusoli, awufundisi, awukhuzi, awuhambi ukuthi abantu bakubone, awukhulumi ukuthi abantu bezwe, uphila nje impilo engena-purpose, engenasizathu. Ayabuya-ke amadimoni beselanda namanye amaningi amabi kunawo, ukuze phela aqinise inqaba,
Angithi nathi mangabe samukela umoya oyingcwele, simukela inkosi uJesu, samukelisa umoya oyingcwele, sisuke siqinisa inqaba. Uma inqaba yethu siqinile, sisuke sesazi ukuthi ngoJesu Kristu inkosi siphahlaza kwasani, akusondeli lutho. Kodwa uma uzohlala uthule, ungabi nalo nezwi, ungabi nalo nevesi ozolisho, ungabi nalo nani, ungabi nakho nokuthi uJesu Kristu inkosi kuphume emlonyeni wakho kuyinkemba, kuzobuya phela amadimoni azogcwalisa indlu eclean engenalutho, iphinde ibe yimbi kakhulu kunasekuqaleni. Yingalokho bazalwane, leli zwi lisiqaphelise ukuthi niqaphelisise, kungabi bikho silelayo emseni kaNkulunkulu. Kuwumusa kaNkulunkulu ukuthi sisindisiwe bazalwane, kungumusa uyazi ukuthi ukuthula esinako, angithi enginakho, ukuthula enginakho angikwazi ukukulinganisa nani, ngoba kuwukuthula okokuthi nganelisiwe, kuwukuthula ukuthi noma ngabe ngizwa ubuhlungu, nginethemba lokuthi uma ngike ngathi Nkosi Jesu, ngithi uJesu Kristu inkosi phezu kwalobu buhlungu, kuzodlula, kuzophela. Noma ngabe-ke ngineve enyameni, ngizokwazi ukuphila nalo. Nginalokhu ukuthula kokwazi ukuthi iy'nhlupho zamanje zilulana futhi zingezesikhashana, kunenkazimulo ezokwambulwa. Nginalokhu ukuthula kokuthi umuntu angayibulali inyama yami, kodwa ngeke afinyelele kumphefumulo kaNkulunkulu okumina. Nginalokhu ukuthula kokwazi ukuthi ukhona, nginesigora esithi ungesabi nginawe. Nginalo onginakekela ngendlela yokuthi wazi ukulala kwami, azi ukuvuka kwami. Nginalokhu ukuthula kokwazi ukuthi uyasipha isinkwa semihla ngemihla senyama nesomphefumulo. Nginalokhu ukuthula ukuthi ungizungezile emuva naphambili, wabeka isandla sakhe phezu kwami. Nginokuthula nje, ukuthula engithi njalo uma sengibona izimo izitha zivuka, ngazi ukuthi noma bengangiwisa phansi ngeke bengiqede. Nginalokhu ukuthula nje bazalwane, engikholwa ukuthi sonke sinako. So asingavumeli ukuthi kuze kumile nempande. Uyabona ukuthi impande imbe, impande imila kalula, kuvele into encane uphenike. Ukhona umntwana kade ngibelesele engifuna imali nje kulezi iy'nsuku, washo ukuthi ngixakekile kakhulu, and sengakwazi ukubahlukanisa abantu abafuna usizo kumina ngokuthi ngiyakwazi ukusheshe ngimbambe ukuthi cha, lo akayena owakithi kodwa uzongiqola. Bese ngivele ngithi othi-ke ngimphendule, isikhathi esiningi ngize ngaphendula, ngithi othi-ke ngimphendule lona. Sengowesibili-ke ngibaphendula, ngithi uma ngimphendula ngithi-ke, mntana wami, anginayo imali uNkulunkulu anginikeza yona eyezidingo esuke iqondene nayo. Iphuzu lokuqala. Elesibili, sesifundisiwe kakhulu ukuthi asiceli kumuntu kodwa sicela kuNkulunkulu, ngoba uyena osenzileyo singabakhe, umusa wakhe usanele futhi uba musha every day. Alukho usuku la umusa kaNkulunkulu ongafiki phezu kwethu, alukho. Nawe nje mzalwane lapha ekhaya ikwazi lokhu ukuthi alukho olufika ungekho umusa. Uma ngabe lufika, ingoba luza nomusa, lufika ngomusa, luwumusa. So konke okusuke kulapho kusuke kuwumusa uzofika kuwena. Kunezwi elile kuDeuteronomy elikhuluma ngezibusiso neziqalekiso ukuthi ziyakufica. Kusho ukuthi wena uyothi uyihambela zikulandele zize zikufice
uma ugcinile imiyalo. Neziqalekiso kanjalo uma ungagcinanga imiyalo ziyobe zikulandelile nje ukuthi uma ngabe uzothi bese uyashintsha endleleni udecide ukugcina imiyalo ziyogcina zingakuficanga iqalekiso. Kodwa uma ngabe uhamba ulokhu uhamba wona ungagcini izimiso zikaNkulunkulu baba zigcine zikuficile. So uma ngabe-ke kunjalo bazalwane, kumele siqaphelisise ngoba le mpande ingamila ukuthi uma isimilile iza ngezinto ey'ncane esiy'thatha for granted. Ngilinganise nje ulaka, sengiphetha Nkosi yami, ulaka, inzondo, ukhuluma kabi nje ube rough, ulimi lakho lube rude, ube rough, into ezolimaza omunye umuntu, ukubukela phansi abanye, ungazuthi omunye umuntu nje uhluleka kuyo yonke into, uyisehluleki vele. Ukwenzala nje ukuthi ngazuthi omunye umuntu akakholwa eziyikho, akakholwa kahle, akenzi kahle. Ukukholwa kwakhe hayi ku-misplaced nje, ku-misdirected, akukho right. Ubona ngazuthi nje abanye badidekile. Bajwayele-ke abazalwane ukusho njalo ukuthi nje hayi abantu, ngiyaxolisa ngasho, hhayi ngisho abazalwane, ngisho nje abantu bathi nje hhayi umsangano, lokukholwa kwabo kubasanganisile, umsangano. Ubone uthole ukuthi abanye nje banenkani, le nkani le yokuthi kade ngilinganisa khona manje ngithi asiqophisane. Kodwa umuntu onenkani uyaqophisana kakhulu, ufuna ukuthi kugcine yena, inkani. Uzuthi noma usuboniswa ungaboni, ubone ungazuthi abakubonisayo yibona aba-wrong. Ileyo mpande-ke okukhulunywa ngayo la. Uma sifunda laphayana encwadini yabase-Efesu, abase-Efesu 4, chapter 4 uverse 30, verse 30. Ngisacela ukuvula abazalwane ngoba angivulile, ngiyakhumbula nje ngikhuluma, njengoba ngikhuluma nje ukuthi khona amavesi alapho chapter 4 verse 31 no-32 othi konke okubabayo nentukuthelo nolaka nomsindo nokuhlambalaza makususwe kini, kanye nakho konke okubi maniphathane ngobumnene, nihawukelane, nithethelelane njengalokhu uNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Izinto-ke lezi-ke bazalwane ezivela ziyimpande, bese kuyaxhumeleleka kuvele ukungaphathani ngisho nakahle, kuvele ukungathathelelani amagqubu, kuvele ukungahawukelani, inhliziyo embi, kuvele konke okungekuhle, lokhu njengalokhu okunye kade sengikubalile. Bazalwane, asiqaphelisiseni-ke, sibalekele lokhu ukuthi kuvele le mpande ey'mpilweni zethu, njengoba thina sithi masiqinisana sikwazi ukubabona ababuthakathaka phakathi kwethu, sibaqondise. Kunendlela-ke bazalwane ebuhlungu yokukhuluma, ngike ngakhuluma la ngokuthi ukhulume kabi, ube rude. Kunendlela yokuthi uma ngabe ukhulumela ukuthi umuntu uyamsiza, uyamlekelela, khulekela umoya ongcwele ukuthi akakufundise ukuthi ukhulume kanjani nalowo muntu. Ngoba kwesinye isikhathi uyithola usuthi nje hhayi-ke wena ngoba wenza 1 no 2 no 3 uye esogweni. Qaphela, awuhluleli kodwa uzokwakha. Qaphela, awulimazi kodwa uzoqinisa amadolo axegayo nezandla ezibuthakathaka. So ungakusho ukuthi umphumela wokungalaleli yini, kodwa awukwazi ukumehlulela ukuthi uye esogweni ngoba akuwena ophethe lelo lungelo labantu abangena esogweni nabangangena esogweni.
uJesu Kristu inkosi. Sekuphela isikhathi bazalwane, ngicela sikhuleke. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, siyabonga izwi lakho ntambama, sikunikeza udumo lungolwakho lukufanele. Akekho omunye besingamdumisa ngaphandle kwakho. Umusa wakho Nkosi usanele usuku nosuku, udumo lungolwakho. Siyabonga-ke Nkosi, khuluma nathi ngamunye ngamunye. Wena uNkulunkulu yikhathi zonke, uNkulunkulu wezimo zonke, uNkulunkulu wendalo yonke. Senzeleke Nkosi njengalokho sidinga ngamunye ngamunye. Ududuze Nkosi abahanjelwe zihlobo, ududuze uqinise abagulayo, ubaphilise Nkosi nabasematilongweni, ubenzele umusa wokubona ukukhanya. Nkosi siyacela nabacindezeliwe ngenxa yenkolo, benzele umusa, ubaphe isibindi ukuthi noma ngabe umzimba wabo uyabulawa, kodwa ngeke befinyelele emphefumulweni, ngoba nguwe wedwa onamandla Nkosi okubulala uphose esihogweni. Abe umuntu akanamandla phezu komphefumulo wethu, unamandla phezu kwenyama yethu, ngoba nathi naye uyinyama, nathi siyinyama, kodwa umphefumulo ngowakho. Baqinise-ke Nkosi, ubaphe ukuthula okudlula ukuqonda konke. Nasisimo simanzonzo sinje, siphe-ke Nkosi ukuthula okudlula ukuqonda konke, ukuwazana neNkosi uJesu. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngezwi lakhe. Seyiphelile iy'nsuku-ke bazalwane, sesizobonana ngokuvuma kwenkosi uma ingakabuyi ukulanda ibandla nokusivumela kwayo ukuthi sibe khona ndawonye ey'nkonzweni zikaJulayi. Siqala nge-workshop ka-Sunday School-ke thina. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyakholwa bazalwane, sisazothatha umkhosi ukuthi sonke sizobe sinxusa ngenhliziyonye kuzofinyelela uNkulunkulu Baba aphendule. Sikholwa yilokho nje bazalwane, asinasimanga, akukho zimangaliso, kodwa ukukumkholwa uNkulunkulu, kuwumethemba, kuwethemba emandleni akhe amakhulu. Inkosi ibe nani-ke bazalwane, nisazoyihamba le ndlela sonke siyihamba, isigcine isilonde nasey'nkonzweni sisazoba nazo, sithembela umandla. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi.